Sis, dadewethu. Kwenzakalani? Dadewethu. No. Ngiyamthanda bhuti. Ngiyamthanda. Ngiyamthanda. Sis. Hey, wo. Oh man. Manje ucabanga ukuthi unontobelo? Ithoyizi lakho ungadlala ngalo. Lalela sibafethu, bekuyiphutha. Iphutha. Ubiza ubufebe bakho lobu bufebe lodadewethu ngephutha. Unontobelo usisi wami. Ngizohlezi ngilwela noma ngabe kunjani. And wena if uyibonela ithoyizi ufanele udlale ngalo. Eh, ungenzela ifavor bro. Nawe kunjalo. Udlalele le kude nosisi wami. Siyezwana. Fuck mazwi man. Mazwi. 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 Ntobeko. Hey, usubuyile. Kade ngizama ukufonela, sengize ngalala ngazumela. Ngize la ngizokukhulula uyezwa ngizokukhulula nowakhona wakho ukuthi niqhubeke ney'mpilo zenu nithandane ngepeace ngeke uphinde ungizwe ngithini kuwena yezwa nibe nempilo ende yezwa mazwi nibe nempilo ende Into bengikucela. Hey. Hawu, dadewethu. Uyaphela. Ngiyaphila. Ah, akusho wena. Manje ungitshela. Zihamba kanjani izinto phakathi kwakho noSibari? Sengisho umazi phela. Loyo. Mina naye siqedile. Okay. Kodwa But yazi angikaze ngicabanga ukuthi wakhona ngidle iy'thende. Eish. Kubona bonke abantu akhona. Ah, dadewethu izinto ziyenzeka. Kodwa-ke mina ngingacela nje kwena. Ncane. Cela dadewethu Jesu. Ngisacela ufocuse empilweni yakho nasey'fundweni zakho. Yabona lokho konke konke dadewethu kuzoyilungela. Mina nje ngilokhu ngikhona ngikhona ngisupporta noma ngabe ngani dadewethu. Kanjani angaze kutshele ukuthi sengiyajola. Kodwa khona lapho emjolweni yami uhlezi ungisupporta. Ngiyabonga. Thanks sis. Uhlezi ngikuthanda bhuti. Yeah, dadewethu. Ngiyabonga. Right. Kanti enhle. Awuphelele lapho. Ungazilanda usikwizi wakho zokubangisa nginceda. Yeah. Ngiyamthanda. Usek. Ngiyakini. Ngitshela umthanda ndoda ushit. You shit. Cha. Hamba kuyena, hamba kuyena. Okay. Yabo siyaqoba Hayi, kodwa yinhle. Gembula uzovela. Gembula. Awuqe. Vele sakubaleka. Ima lapha.